Izenzo sokuqala. Incwadi yokuqala ngayiloba, Theofilu, ngakho konke uJesu aqala ukukwenza nokukufundisa, kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo, esebayalile ngoMoya oNgcwele abapostoli ayebakhethile. Waziveza kubo ephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi, wabonwa yibo izinsuku ezingama40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu, kwathi ehlangene nabo, wabayala ngokuthi, ningamuki eJerusalema, kodwa nihlalele isithembiso sikayise enasizwa ngami. Ngokuba uJohane wayebhaphathiza ngamanzi, kepha nina nizakubhaphathizwa ngoMoya oNgcwele kungakadluli izinsuku eziningi. Khona labo ababebuthene bambuza bathi, Nkosi, usawubuyisela umbuso ku-Israyeli ngalesi sikhathi na? Wathi kubo, akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu uBaba akumisele ngamandla akhe, kodwa nizakwamukeliswa amandla, uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema, naseJudiya lonke, naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Kwathi eseshilo lokho, wakhushulwa bebuka, ifu lamsusa emehlweni abo. Bathi besagqolozela ezulwini emuka, bheka, amadoda amabili ayemi kubo, embethe izingubo ezimhlophe, athi, madoda aseGalile, nimeleni nibheka ezulwini na? UJesu lo, osuswe kini enyuselwa ezulwini, uyakuza kanjalo, njengalokho nimbonile eya ezulwini. Khona babuyela eJerusalema bevela entabeni ethiwa eyeminqumo eseduze neJerusalema, ibanga lohambo lweSabatha. Kwathi sebengenile, benyukela ekamelweni eliphezulu, lapho bebehlala khona, oPetru, noJohane, noJakobe, no-Andreya, noFiliphu, noThomase, noBartholomewu, noMathewu, noJakobe ka-Alfewu, noSimoni umZelothe, noJuda kaJakobe. Bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekukhulekeni kanye nabesifazane, noMariya unina kaJesu, nabafowabo. Ngaleyo mihla uPetru wasukuma phakathi kwabazalwane, isixuku sabantu esasikhona ndawonye kwakungathi 120, wathi, madoda, bazalwane, kwakumelwe ukuba kugcwaliseke umbhalo uMoya oNgcwele awukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide ngoJuda, owayengumholi kulabo ababamba uJesu, ngokuba wayebalwe kanye nathi, wathola isabelo kule nkonzo. Lowo-ke wazuza insimu ngomvuzo wokungalungi, wawa ngekhanda, waqhuma phakathi, nezibilini zakhe zonke zachitheka, kwaziwa yibo bonke abakhileyo eJerusalema, yaze yaqanjwa leyo nsimu ngolimi lwakubo ngokuthi i-Akeldama, okungukuthi insimu yegazi. Ngokuba kulotshiwe encwadini yamaHubo ukuthi, umuzi wakhe mawube yihlane, kungabikho ohlala kuwo. Nokuthi, isikhundla sakhe asithathwe ngomunye. Ngakho kulawo madoda ayehamba nathi isikhathi sonke, lapho iNkosi uJesu ingena, iphuma phakathi kwethu, kuqalela embhaphathizweni kaJohane kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo kithi, kumelwe ukuba enye kuwo ibe ngufakazi kanye nathi ngokuvuka kwakhe. Base bemisa ababili, uJosefa othiwa uBhasaba, othiwa futhi uJustu, kanye noMathiya. Base bekhuleka bethi, wena Nkosi, owazi izinhliziyo zabantu bonke, ake ukhombe omunye kulaba ababili omkhethileyo ukuba athathe isikhundla sale nkonzo nobupostoli aphambuka kuso uJuda ukuya endaweni yakhe. Base bebenzela inkatho, yadla uMathiya, wabalwa kanye nabapostoli abayi11.